Afethu ngitshela uKeshemba ngathi uKeshemba inkinga. That is a problem. Nayibona into le. And this guy, I think ungene last year game in 2025 kwi-Golden Calendar. Make ngena u-release ingoma ezu-3 la uthi le. U-release uShaka. You understand? Ingoma eyensizwa leyo. Wabuya wa-release ingane yami, ongiqolele ingane yami. Wabuya wa-release lenye ethi engazikhethela yena. Ngaze ngasho last time ngenza ivideo ngathi yabo le nkabi le lensizwa le kahle if lo nyaka ngathi mawuqala nje lo 2026 Golden Calendar avile nje alahlele nje album yabo. Hayi lensizwa lena bafisi into engisabhekile lapha yana ngistrolla la ku TikTok ngistrolla mangiji class ngihlangana naye udrope la akadrop la ku drop snippet sinye ingoma yakhe nje ethi Mkhathini. Hayi bafisi hayi insizwa yathela iyayazi into yenzayo. Angifuni nje uqamba manga iyayazi into yenzayo. Ndingathi lo nyaka ngavele nje idrop ne-album after le single lena nje indlela engizwa ngayo cause yashisa. Adrop le single after le single avela le album. Then bheka ukuthi keshi izophela lapha izongena ithi egamini ithi ikhuphuke nje wamafika izolo. Yabo mafika izolo wenzeni last year ku-Golden Calendar 2025. Wenza umhlolo onzima kabi. So kulonyaka lo ku-Golden Calendar 2026 if ukeshi angasheshe naye yabo adrop album yayibona into le aphushe futhi akazimisele nje kakhulu because last year ugigile nje kakhulu ngimbonile la kuma festival amaningi ugigile umfowethu nje indaba okudlala ugigile nje uyenzile imali. So kulonyaka nje kumele nje yenza ama visual ama music video akhulisa brand yakhe akhipha album after lapha akhipha amanye ama visual. Yabona kulonyaka lumele akhipha ama album awu2 akhipha album yamanje nje ezombeka pha ngoJune. From June akhiphe enye futhi ezombeka i-festive yonke. So like that's a way engicabanga khona ukuthi izomsebenzela if angenza kanjani izomsebenzela futhi ngicabanga kanjalo pha kuma comment alensizwa le.